Amabhinqa ajabula yafa ngomculo kade seculile wabuye wakhuza ibuye sezowakhulumela. Imali yeyinwele ayibalwe emalobolweni Sanibonani kuphi nakuphi lapho nyakhani lamboza njengamanje kubingela la yena ke mathinta cebo into mzimqamela amehla kabanye ziwaqamela imali ethi wazi ngana kwethu ngabusuku lakho lokuqala ngicathanze ukulengela subscribe button share uphinde comment ulike okhuluna konke uma subscribe sokwenza ukuthi kube wena oqathwa notification mase ufala video phambili ngani zawethu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bajwayele igameko noma basuke sebelindele igameko kodwa kulokhu cha ngizodlulisa nje injabulo yamabhinqa indlela ajabule ngayo nangendlela ayithakasele ngayo ingoma yaNjoko le ethi ngamthengeli wivu ayibalwe emalobolweni ayibalwe le ngoma ngane zakwethu ikhulumela abantu abaningi and abanencindezi ngendlela eyisimanga. Uthola ukuthi umuntu ufika umfundisi umenzele yonke into ebese kuthiwa futhi mlobole ngenkomo ezu11 wamthole intombi noma umthole ngasiyona. Uyazi ukuthi nowadays sekuyafihla mhlamba usezukusho ukuthi wamthole ngasiyona intombi awusezukusho ukuthi wena le phone ayiphatha wayithenga lo wena inzipho yonke into waphenduka womzali wakho umthengela ama laptop umthengela yonke into yokufunda umlekelele ukuthi graduate then umzali aphinda abuya azokutshela ukuthi ingane yakhe graduate. Sibhekana kanjani naleso simona uNjoko silamlelileke lapha na washo ukuthi wamthengela iwiva ayibalwe emaloboleni wamthengela wamfaka inzipho ayibalwe emaloboleni wamthengela ifoni ayibalwe emaloboleni wamthengela ilaptop ayibalwe emaloboleni ngoba kunenkinga ngempela ngane zawethu. Uthola ukuthi uyolobola bese umzali ekutshela ukuthi le ngane graduateile while ingane kade nako wena iSevarsity wena sokalayo ngoba lokho ibikela wena yonke into. Uthola ukuthi kubo abayibheke ezinye zezinto kodwa mangabe usuzolobola bekutshela ukuthi le ngane graduateile yenze in bekubiza zonke lezo zinto. So amabhinqa ajabule kakhulu ngengoma kaNjoko ethi nje ayibalwe emaloboleni. Ngiyafisa ukuthi ngizovula lakho mayelana nalolu daba ngabe ke usizwile ingoma noma awukayizwa cha ungakayizwa hambe kuyona ke i-channel kaNjoko uyobheka ingoma zakhe uyifakile uzoyithola nje lapha ithi ayibalwe isihloko sithi ayibalwe. Bajabula kakhulu abantu ngale ngoma ngoba ikhulumela bona bonke abantu abasenkingeni. Ngane zakwethu angizovula khona lapha e-comment section ukuthi ngempela le ngoma wena uyizwa kanjani ingoma yakhe ke uNjoko ethi ayibalwe. Khawuvukile hayi uvukile impela uvukile emathuneni hayi usucula phela umbhido wena ama album adlule hayi wagcina ngothemba ukuthi cha ulokhu buya impela ke ubuya impela hayi khuphukile ziyamemeza ingane